It's about to go down. Okay. Ubakade beshuka hejukajuwane. Ubakade. Bhaka nzama. Ngabe kuthiwa ngathi ibhuti omdala. Bhaka nzama, come la. Uyalazi uDubula. Webhaka. Lalela ke ibhuti. Senguyile uDubula lo. Igama lami siyoqedela ke masulishonje lonke. Uqedela ukuthi kuthini. Lalela ke bhaka. Njengamanje ngithi kuwe ngunikeza 24 hours. 24 hours. Ngicela ukuthi ufonele ukhekhelezi. Fonela ukhekhelezi uyazi ukuthi uzothini ukhekhelezi. Uma kuphela 24 hours ungamfonelanga ukhekhelezi. Ho. Hey. Khona ibhomu engizolidedela bhuti enzima kakhulu. Uma ukuthi futhi ufuna ngunike nje ikhlunyana yalento le ngifuna ukuyidedela. Uyazi ukuthi wenzeni emthatha baba. Uyalazi uDubula ukuthi wenzeni emthatha. Akithi bhuti mina uyazi ukuthi ngiyakuhlonipha. Ekuhlonipheni kwami ke that's why ngithe hayi angalidedeli manje leli bhomu. Angunikeze 24 hours ukuthi wena ufonela ukhekhelezi. Uma usumfonela ukhekhelezi futhi ngizothola ukuthi usumfonela ukhekhelezi bese ke webhuti bese ngiya relax. Kodwa manje unika 24 hours fonela ukhekhelezi uthi kuye uyalazi uDubula. Otherwise ngiyawudedela umthatha baba. Sangena ubakade beshuka hejukajuwane. Ubaka